Hayibo. Uyaphila ngempela phela wena. Unjani? Hey. Yabo lo mngane wakho lo. Hayi ngazi ukuthi uzongicela ngempela-ke manje. Ngisabathe ngiyazama uphazamisa iy'nhlelo zami. Usebenzisani vele umngane ukuthi ungathintwa wuye nje uvuke. Khuluma nawe. Yazini-ke umngane wakho sangithinte emanonini-ke sesengikutshela. Lalela-ke yabona manje into engizoyenza bengafuni ukukubulala. Kodwa manje sokuthi ngikususe-ke nje. Kuze-ke nje upheleke nje emehlweni ami. Ngoba manje sabathe ngiyazama ngiyazama ukuphanisha umngane wakho uphazamisa iy'nhlelo zami. Ngilethela amanzi uphuze. Sakufana nomqondo wokuthi ungadli izinto ezivela kimi futhi. Wena kumele kusasa kusa kwakusasa nje sibe sicula amagumbi. Lalelani wena kumele nje uthule uthi tu khathele umngane wakho. Sabathe ngiyazama ubhizi uyangivala, ngisabathe ngiyazama uyangivala engafuni ukulala kodwa manje kumele uthuleke. Awuke ngibone inyanga yakho. Manje Kanjani sisi? kwenzakalani la? Akuyabingelelwa sisi nangena. Ayi kahle ngibingelela ngamabanga maphi? Umngane wami uyagula wena uhlezi unethezekile. Ikabani la ekhaya sisi? Angibuzanga ukuthi kabani. Yabona la ekhaya. Ngibuza ukuthi umngane wami uyagula wena Phuma unethezekile. endabeni zabantu. Ngangiye ngize ngiphume. Khona ngifuna la ngoba la Hayi vele ngize kumngane wami. Eh, Wena yini into Phuma oyenzayo? endabeni zabantu wena. Uh. Ungena. Hayibo. Wena sireport kuwe manje senze izinto la ekhaya. Uripotha kubani? Umngane wami uyagula emhlekani wena. La ekhaya. Uhlekani? Unesibindi ntombazane. Athi Phuma unesibindi. umuntu wami, phuma. Cha unesibindi sisi. Phuma lapho wena. Bakumele ngabe usesikolweni, intanga lapho sisesikolweni ubhizi namadoda abantu. Hayi kahle, ungangibambi, ungangibambi. Baby, ungamnaki, ungamnaki. Intanga lapho sisesikolweni ubhizi namadoda abantu ashadile. Yini inkinga yakho? Ungamnaki, lo thanda indaba Le nto ayenza kumnganami usazoyenza nakuwe. Usho bani? Usazoyenza nakuwe. Ungajabuli kakhulu. sis. Wena ngomthandazo. Ungatsheli ukuthi uwinile. Ngomthandazo wakho lo sowethu, Ungathi mina ngeke ngimkhone shem. Sowethu, Ngeke ngimkhone. Yabo le nto into akwenze yona singazi ukuthi ukwenzeni. Uyogcina ngawo. Unesho, unesho, unesho. Shem, shem. Uzophola umnganami. Uzophola and uzomkhumbula ikahle wena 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 ngizadila nawe manje. Uyodila nawe ngokushesha nje uyathula nje. Yazi ukuthi ungakanani? Yazi ukuthi ungakanani? Angifuni kuthiwe ngishaya umntwana, umntwana wena unuka ibisi phu. Angathi ufuna nekhehleni. Mama kumele ngabe uyenta uyikhehla usibona uyikhehla. Intanga yakho nayi ngale ile noma kumele ngabe unesa yona. Ikhehla elifundile Ubhizi lo. unesa nabantwana. Yazi, yazi. Usazoqeda. Yazi khona uthola qualification yabo khona Usazoqeda. Uze lapha na pharmacy. Uwo wrong. Uze pharmacy yami Uwo ungahluzanga. Uzongizulapha. Yabona wena awukho right la. Dokotela wonke. Awukho right. Umtshele phela dokotela. Usazoqeda kake mfuneki. Dokotela wonke umyeke. Kahle umngane futhi futhi umngane wami ngiyamthatha namhlanje ngihamba naye. Hamba Ngiyohlala naye. naye, hamba naye. Ngiyamtshela ngizobona ngimthatha. Angikhulumi indaba yakusasa ngikhuluma indaba Yazi ya. ufuna usiphathe. Ngikhuluma indaba yamanje as in right now. I'm taking her. Thathe. Vele ngiyamthatha ngizophuma naye. Ufuna Ufuna ukubona? Ufuna ukubona. Uzobona ke ngiyamlanda ke ngikhathelwe wu. Lo dlala ngomngane wami menze isilima. Sala lesi sakho shem. Ungizwile ngingilokhu ngiyiphinda kaningi. Ngiyamthatha lo mnganami. Dokotela wonke. Uyini? Uyini nkosi yami? Usakalazi nasitipe sawa sawa sawa. Hayi angibona. Uza ngomsindo wakhe uyarasa. Ngakufundisa naye phela. Cause nabo lokusafa ngale bafundiswa yena ngithi. Ngafundisa naye manje. Bona seyixaka manje sangisebosha bafundiswa yini? Ayikho into ayenza. Hawu. Phela akanabazali akanalutho. Awumthwalo wami nje. Ngafundisa ngifuna ufunde nami. Ngibayela. Hawu mnganami bantu, chomi. Hawu mnganami, usengcono lapho. Alright. Uyaphila? Yo ngajabula yazi mnganami. Bantu kazahleka. Yo, hayi shame ngajabula ukukubona. Uyaphila mara? Sho sho sho. Ngibona ngesmile, yazi ngibona ngesmile. Hawu mnganami. Mara ke ayi bantu. Ngicela ukuthatha hle sodlala nawe endlini. Azokwazi ukurecover kahle. Ngizokunakekela because ngiyabona lana abakunaki. Yevuma. Serious? Awu bakugezile ngigeze. Bakugezile. Ngithele impahla ugqoke. Sho sho. Uyichomi. Ziphi impahla ke ngikulandele ngizogqoka. Ngikhethe ngithathe. Leli right. Iroko leli sharp. Ngihamba nawe la mnganami ngiyokunakekela uzobuya right. Le right angitsho mnganami. Kancane kancane chomi. Uzokhona ukuhlubile. Chunks. Hayi siyahamba manje. Siyahamba impela. Mhlawumbe uzaba ngcono. Futhi hayi ukuthi nje mhlawumbe uzoba ngcono nje ngithuma. Ungathunuki. Ungathunuki. Hey, nawe ukhuluphele mnganami. Hayi. Uzokhona ukuya emathuneni. Imali ngizokufaka icathulo ke. Sizohamba. Okay, chuma imali. Ngizokubamba ne because kunomuntu osimele la ngizakubamba ngizakubamba ngizosiphumisa. Uthi cela ngifake lokho. Thina umnyango. Msaba umfazi wami. Ngiyamthatha, angikuthi ngenzani, ngihamba naye. Baby. Hayi baby yani. Hayi bo usho umfazi wena. Asikwakho la. Umfazi wami lo. Umfazi wami lo buye baby. Ngani? Buye. Ngani? Ngazazi uthunuke manje. Uthunuke. Akomyeke kuhlala ngithi bami angihlezi ujabulile unethezekile. Nethezeke. Ngakhali nathula. Baby. Wathi ngizambuye, buye, buye. Ake umyeke. Wena ukhuzani, ukhuzani. Ukhuzani. Kodwa ujabulile ngithi kunje. Ujabulile ngithi. Baby. Umfazi wami loyo wena. Awulo umfazi wena, nangu umfazi wakho uhleli naye lapho. So umfazi wakho manje. Baby. Buye, buye sizambuye. Akabuyi. Akabuyi. Buya uya. Umfazi wami phela lona. Buya. Umfazi wami ngithi lona. Ngeke la ngihlala phansi. Uyahamba vele angithi ujabulile bofuna lo kanye ithweni. Baby. Umlandi umisaphi? Umisaphi? Bamsaphi. Wena ngithi umlandile wathi ngize la. So bizana umfazi wakho ngithathe serious ngihambe ngekhaya. Beka ungishade ngihambe ngekhaya. Ayikho into engihleleli la. Phela nami ngikhathalele ngithi ngikhombise ukuthi ngikhona. Ngikhona mina. Bowuze wazi mfuthu ukhona. Hayi angithathe serious angihambe ke la. Ngeke akuhambe mina ke kuye yena. Senze njani ke? Usumyeke wahamba. Mina ithi ngihambe abuye yena. Angifuna yena umuntu wakho. Ubaby. Ufuna ubaby angithi. Mbize baby ngiyahamba ngeke. Hawu. Angithathe serious angidelela. Hawu. Awungishadi ngishada njengoba ngihleli la. Ngazikhamiseli ngashadi. Hawu. Baby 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 ngihleli la. Angithathe serious. Hayi, hayi. Kumele ukhethe phela ngakunjalo. Kumele ukhethe bhuti. Khetha. Kwathi, kwathi. Ngasho leyo ngiyabhoshela manje. Miyeke uma ibhoshela umntwana akasini. Lokugijimisa umuntu obhoshelayo umisaphi? Ngifuna wena. Baye mama. Hayi, hayi baby. Hawu ngakwathi. Ngakwathi. Kodwa ukuthi sami ngakwathi. Ahambe lo. Ahambe. Uthi umngane wakho umthathile uyohlala kahle ngepeace. Nami nawe uhlale ngepeace. Umuntu wenza ukudla. Baby baby baby. Umvelasi. Hayi. Thatha ukuphuma umvelasi yeso. Uyaphi? Sogijimisa ubaby. Sifuna. Uyaphi? Uthe ufuna ukudla sofuna ukugijimisa ubaby manje. Awuzona kudla sahamba. Hawu. Stroke sami. Awucabanga nje kakhulu. Ubasahambile nalo. Uhlale ucabanga yena manje. Ah phela uze ngami la ekhaya ngithi lo muntu akanabani. Uhambile ngoba athanda nomngane wakhe. Mayinkinga yakhe iwe. Ayeka nokushana la. Hayi kakhulu phela. Mama ngeke asabuye. Hayibo, ningahambile ke vele because ngingasho. Hayi, singala khona sethu sivusele. Hayi hayi hayi. Kade hambile shem. Ubaba yena? Ubaba uyamazi, ngoba abangani bakhe abuyofika. Vula umnyango umoya ungaka. Hey, sethini lo. Uyaphi magogo? Njani kodwa? Hayi, ngisalule. Uyaphi? Ngisalule. Yebo nje ilanga ilanga lishisa kanjani? Kuyashisa kodwa ngibona kunomoya ngazi wayivula umnyango. Ngibuka i-dust phansi umngane. Asothini mama la. Lambile nokulamba niphekile kodwa. Yebo Hayi, makhona. kukhona ukudla. Okay, ngibone. Ngihlanganisana. Alright mama. Indaba. Hayi ngibuze nje. Hayi ngi-right. Mama right mama wakho. Athi khona into khona. Hayi, noma kukhathala phela lashisa kahle. Mhlawumbe belashisa. Yazi nomoya futhi. Ubuyaphi naye? Hayi uyamazi mina. Yidokfela yini yini. Uthi Ngibona uma emva kwabona lo hayi. Mina ngibona kunabangani abaningi kubaqeda leyo nto. Yho, Ngizofuna ukunight. futhi ngifike ukuzika sho ngizofuna. Ngizofuna. Thula ngeke. Ah, Eh, mntabami. Makoti, mina ngiliphakile ibhodi engalipheka. Ngithelele ukudla. ngikutshelile. Thelele manje ma. Hambe nalezi nje. Angitshela ke mama. Umuntu wakho. Awungimazi ngicine ekuseni. Akekho wasihamba ekuseni njengoba. Kodwa mhlawumbe usezobuya ke vele naye. Sihamba ekuseni. Ujabulile nendodana yabona iy'nsuku. Hayi azo umuntu oright. Umuntu right kakhulu futhi. Hayi kuhleke uma kunjalo. Kodwa-ke into engiyibonayo, oh before ngikhuluma okuningi, umakoti omdala ngoba ngibona ngale kamereni. Hayi lo ayithatha umngane wakhe wathi uyohlala naye. Hayi bo kanjani manje? Wena wakuvuma lokho? Hawu ngizothi umngane wakhe nje. Yabona nje nale ekhaya ngithi kubuya Solomon nasemsebenzini akekho umnakelekelayo. Ndodana lo muntu uze ngawe la ekhaya. Kodwa mama seloko Kubo bazi ukuthi ula ekhaya makavelelwa inkinga. Mama phela amaviki umngane wakhe amnakekela. Kodwa bekamnakelela sikhona ngithina la ekhaya. Besazi ukuthi usafe. Manje la njengoba ngekho la. Akubona ba-complain ngamasimba akhe. Noma bekunjalo kodwa bengimgeza, bengimupha ukudla. Selokhu mama ngisebenza lapha ngibuya umngane wakhe uhlezana. Ehhe, kodwa wena shuthi bongakuboni, bongaboni wena ngimupha ukudla. Bongaboni ngimgeza. Mara ungamnakekela umngane wakhe athi uzobe ngase-right. Hayi ndodana, hayi ndodana. Inkinga yami nje ukuthi lo muntu uze ngawe la. Bekumele ahlale la ekhaya alahle umngane wakhe ngabe uqhubeke njengoba ekelekeza ngithi eza la ekhaya. Mase esephuma la ekhaya eseyale makavelelwa inkinga lapho ndodana kubo bazothini? Soyichaza sithini loo nto? Hayi magogo. Sekuphi umehluko nangabe ehlala nomngane wakhe noma uhlala ekhaya? Cause vele Ukhona, ukhona umehluko, ukhona. Yini? Ukhona. Hayi mama yini ngoba sengikhathele futhi akuqamba mama. Ukhathazwe yini? Bese ngifuna ispace noma umfazi omncane. Hayi, kuzomele alande phela. Soba senkingeni ngempela. Alandi mama. Yebo. Akakwazi, akukwazi ngempela. Why ulona mama kodwa? Hayi ukuthi hayi mfana nje ukukhuluma iqiniso ayikho yinhle le nto ukuthi umngane wakhe amthathe. Beku-right, wakwaf- uhlala afika la ekhaya. Ngike ngale ukuthi ambone la ekhaya. Ngithi ufika amsize ngendlela amsiza ngayo. Nami ngimsize ngendlela Mama engimsiza ngayo. umngane wakhe usithole sihleli la. Nomfazi wami omncane. Wacomplain wathi uyamthatha umngane wakhe cause ngafuna abone lutho lozenzeka la ekhaya. Of which is a good idea. Kuzothi nase right komfazi wami bese sambiye simhlasa phansi simtshele singomunye umfazi obe khona ngoba yena bekakhona. Mina i-point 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 ngiyalibona impela. Kodwa manje wena uyajabula nje ukuthi awumboni ke. Hayi ngizwa Awumboni nje. ngizwa ngimvakashela. Mamvela sibu. Yeza bokudla. Oh, umthelo lophuzayo Mina la. ngisenandawo Okay. nalokhu sengathi kunale ngane yabantu esithathile. Mama ngithi ungake umbona lapho umntwana umakoti. Umvelase. Yebo baba. Lekelele lapho. Hamba lokho kwakho ngithethisa la. Baba uMthemkhulu. Njani baba? Eyi bengithi ngibike lana baba. Sekube nenkinga. Eyi baba njengoba ngibuya kuwe nje bengizocela usizo lalo makoti ogulayo. Uma ngibuya ngimthola akasekho sabamthathile. Eyi ngathi angisenayo i-chance yokuqedela umsebenzi wami. Angazi noma ikhona nenye indlela ongenza ngayo. Angilaleli baba. Oh, kuzomele ngibuye kuwe futhi. Hey, sengine-stress phela manje angisazi ngoba ngasekho nje. Inkinga lo muntu omthanda, lo muntu omthathile uthandaza kakhulu mayambeka isandla nje amthandazela. Uvela bengcono kakhulu uma ngibona ukuthi uyozakhuluma ukuthi ngenzeni. Ngiyakuzwa baba. Hhayi kulungile-ke baba ngizovukela kuwe kusasa ekuseni. Ngiphathe ini? Yebo, ngiyakuzwa. Okay, kulungile-ke baba. Sale kahle. Mawulethu sibizile ukuthi wenze njani? Eyi mfana wami, nawe baba. Empeleni la ngingibizela ukuthi sokhuluma ngendaba yaMamthembu. Ukuthi umfana kumele amthathe ngokusemthethweni. Angaze ammoshele isikhathi. Ngane abantu ithole iphethe kahle. Futhi naye vele uyamdinga umuntu. Vele bekade ufuna ukushada. Ngicabanga ukuthi kungakuhle ukuthi amthathe. Kodwa baba lapha emasikweni khona into enjalo. Hayi, awuyibani Lapha emasikweni umfazi wami uqala ngingaqedi nokuqeda kuye. Sengithatha omunye umfazi. Izona nje la. Awuyibheke kahle kodwa nawe. Angaqedi lo mfazi wami. Awukaqedi. Manje uthi kwenziwe njani-ke ngale ngane yabantu? Uzalinda isikhathi. Izalinda. Hayi kodwa Hey, kodwa kwasekuphuthuma kangaka mina ngizosisi la. Hayi baba, umfana usehlezi achitha isikhathi nale ngane yabantu. Mami ngizwela ukuthi angayimosheli isikhathi. Kusasa basisole kaMthembu. Bathi bezidlala ngengane yabo. Ngibalekela nje lelo hlazo lelo. Ukuthi kusasa kungathiwa bezidlala ngengane yabo. Lo mfana sabahlezi bandawonye nale ntombazane. So nje kungakuhle ukuthi avele kubo. Ngiyalizwa likhona into sibeka kanjalo. Hey. Hey kodwa ke. Kodwa kusho ukuthi kufanele phela siqede kodwa uke ngisagula umakoti wami umfazi wami lomntana wethu. Ngifanele siqede khona kuqala. Sokuthi wenze njalo ukuthi uqedelele lapho kuqala uyabona. Hayi makalindela manje mhlawumbe kuzobe inyanga. Ngoba nje mhlawumbe Qedeni. Uzoyenza ngakho. Ngoba vele okwangale bese ngikuhleli la khumbula ngeke ngasukhuluma nawe indaba yakhona ukuthi ngifuna siyovela khona umakoti omdala. Ngoba bese ngiqedile yonke into yakhona besiyisevile ngisevile ngiqedile. Yonke into yakhona seyiqondile. Hayi. Ubona kungcono kanjani? Ubona ukuthi uthini wena? Ngiyamuzwa umfana. Akenze kuphuthumeke angaze singene ehlazweni nalengane yabantu. Ngoba abazali bayabobheka thina ba. Kusho sekungenzeka ukuthi ngihambe ngiyokhipha bese ngiyavela khona umntwana. Ngathi uyokusiza kanjalo. Hayi ungiphethe kahle aqamba mama. Nawe kumele wenze kahle-ke kuwo. Ungasiphoxi nje kudala. Hlale ihlekela nje Nkosi yami. Hayi. Manje uzothini-ke yena lo mdala lo? Hayi. Sabona uma kufika kodwa nakuwumuntu like ongekho selfish ufanele acabanga ukuthi side lesikhathi phela inyanga engaka futhi. Nayekho selfish kumele acabange impela ukuthi manje ngeke acabanga ukuthi futhi sifisa ukuthi afe manje ngakho nje sekuplana izinto nje ngoba egula yena. Hayi ngeke. Hayi lo mfazi wami understand umuntu understandayo. Hayi lokho kusho wena kanjalo hayi. Hey kodwa sithemba akasifuni, akasifuni asifunde khona sithemba. Hey ngingathi umzama ese right yeah. Hey. Hey ashintshe ebusweni wakabona ukuthi into engangempela. Kodwa manje ngifuna isithemba ngithi ngimcacisele kusemanje aphuma hamba. Hayi. Manje ngisenalolo valo lokho ukuthi ngizathi mangithi athi. Kodwa phela kusokomela ukuthi umchazele ukuthi sizamile ukuthi aphile bese singasenalo ithemba lokuthi uzoba right. Kona ekugcineni ubungamlahlile. Hayi Ngokuloku naye. Ngoba ngihlangane naye umuntu oselfish uzongicabanga uzobona isimo futhi. Hayi sekuzodakala khona-ke. Oh mama umthembu wami. Oh. Awungathi ubuza mina nje futhi manje angani umuntu wakho. Manje sekuphuthuma. Uthi umbheke le ndlela. Khona sathi mamthembu wakhe ngasikhathi akakapheli. Akakapheli nakubi inkosi. Umthembu wami. Shuthi uyibone i-right. Phuthunyweni. Shuthi uyibone i-right vele. Yenziwe vele. Yeah, yona injalo ba. Phela la yezwa ukuthi le ngane iyazi kuba ukuthi kunomthetho onjani. So manje ngendlela ngendlela izinto esesihamba ngayo kumele senze iqiniso. Hayi manje mina sengiswabela ukuthi-ke mhlawumbe umakoti uzothi sesiplane izinto ngoba esegula yena uyabona. Kodwa phela sizamile angithi sizamile. Seside isikhathi. So bese singasenalo ithemba. Noma kunjalo futhi asimlahlanga. Angithi. Hayi, alright. Akusukuthi uyalahlwa yena. Mamthembu ngane. Yebo mama. Ngikubizela ukuzokubonisa nje. Ngithi uyathanda ukwakha umuzi la ekhaya. Yebo. Hey, angazi ngiqale ngithini. Kodwa-ke bangifuna ukukubonisa ukuthi angithi uyazi ukuthi uMthokozi uthanda la nkosikazi wakho omdala. Yebo. Nawe uyathanda ukuthi ushade naye. Yebo. So ukuze umuzi wakho wakhekeke kumele kube nento oyenzayo. Umuntu wakho uyazakhela mntanami. Uyibona imizi emile kanje. Abafazi bayasukuma mntanami ukuze imizi ime. Manje mntanami bengithi kumele kube khona into oyenzayo. Yebo mama. Yokukhanda indoda yakho. Awumthakathi kodwa uzobe wakho umuzi wakho. Yebo. Kuzomele uthole umuthi. Ukuthi akuthande akushade. Awumthakathi uzakhela umuzi wakho. Umuthi kanjani? Understand ma. Njengoba ngichazile mntanami ukuthi uyibone imizi emile kanje. Abafazi bayasukuma. Ukuze imizi yabo ibe. Manje wena uma ubheka angithi uyabona uMthokozi unkosikazi wakho omdala umthanda kanjani. Uma ucabanga unkosikazi wakhe uma engaphila usazokuthanda ngale ndlela akuthanda ngayo manje. Manje-ke ukuthi uzakhele wena-ke indoda yakho uzobe wakho umuzi wakho. Uyabona ngithi la ekhaya mina nobaba siphila kanjani? Yebo. Wakwasibona sile? Cha. Ubaba uma ngikhuluma into uzwa ngami ngithi Yebo. nami umuzi wami ngizakhele mina. Nawe-ke ntombazane kumele ukuthi usukume. Uma ngikusiza. Ngicela ungisize mama. Ayikho-ke inkinga asithakatha ngithi. Sakho umuzi. Yebo. Njalo-ke mntanami-ke ngizozama ukukusiza. Ngizosukuma mina bese ngiyakunika ngitshela ukuthi wenze njani. Yebo mama, ngenze njalo. Okay, mntanami ngiyakuthemba wena mntanami. Ngifuna ukuthi umuzi lo uvuke. Yebo, azovuka mama, ngiphethe wena ngizovuka khuleka. Mntanami. Ungikhelela amanzi lapha ngomiwe yazi. Okay ma. Amthembu wazala kodwa intombi enhle kanje. Ah. Mangalahlekelwa wuwe kodwa ngane yamthembu. Usembiza mina madlozi ukuthi mkhulu. Ngimbiza bogogo. Hayi. Izinto ngathi ziyaluhamba kahle. Gogo. Awu ngena mama. Baba umthimkhulu. Ninjani mama? Ninjani mama? Esencenga nje baba. Hayi. Saphileka nje kuphela. Yebo. Hey, manje baba lana bengize ngendaba yamakoti wakami njengoba bewazi besisebenza nawo. Yebo. Senginenkinga-ke manje la baba. Umngani wakho usemthathile njengoba ngingakuthinta ngocingo. Akasekho ekhaya mase kunipha umzimba. Ngoba le ntombazane ngendlela ethandaza ngayo inamandla okuthi uma kuyamthandazela uba ngcono kakhulu. Hayi Makhoza, ngiyawubona umthandazo wentombazane ukuthi unamandla. Yebo. Kodwa-ke khululeka, ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi yonke lento esesiyenzile akayikhumbuli. Sengichaza ukuthi ngizomvala umqondo ukuthi angakhumbuli lutho noma engakhuluma, kepha kungabi bikho nje nokukodwa nje angakukhumbula. Okay, ngiyezwa baba, ngijabula kakhulu. Ngiyathokoza mama. Baba umthimkhulu kenye inkinga-ke bengicela usizo la ukuthi ungisizele umakoti wami omncane. Hawu nkosazana. Akazi ukubamba umuzi. Manje mama usho ukuthi ufuna lo muthi lo engakunikeze wona ukuthi unikeze ukhoza? Yebo kanjalo baba. Hayi. Ngiyakuzwa Makhoza. Ngiyanbiza nina amathonga wakithi okomthimkhulu. Ngiyanihlanganisa nani lana namathonga wakokhoza. Nansi ingane yenu lana izodinga uncedo. Ngithi asisizeni le ngane ukuze kukwazi ukuvuka umuzi. Yho. Uzuyotshela umalokazana-ke Makhoza ukuthi athathe la afake-ke nje kancane entweni yokudla noma angafaka nje etiye. Angafaki-ke ukuthi kube kuningi kakhulu ngoba kusengenzeka ukuthi Umyeni alahlekelwe ingqondo. Athi ukuthi nje kancane ukuthi yonke into ayishoyo ilalelwe. Kuyokhala esakhe isiginci emendweni. Uzothela-ke lana-ke uzokuhlanganisa nje kokuthathu kodwa umtshele ukuthi angafaki kakhulu ukuze zonke izinto zizohamba kahle. Sithokoze mama. Hayi akubongwa baba Mthimkhulu. Inkomo yakho-ke yazi ukuthi ngiyiletha. Akunankinga Nkosi. Usuyobuya ungitshele ukuthi kwenzake njani. Yes. Yo. Eish. Alright. Ekhathalekile yazi. Mfana wami wakhathala kabi ngoba manje into engangiphethe neze kahle. Yini? Empeleni ngane yami kunesimo nje esingangihleli kahle. Njengoba umakoti engahlali la ekhaya, usengazi ukuthi manje wena usamnaki, sengazi ukuthi usumlahlile njengoba suthatha umakoti wesibili. Mina bengibona kukuhle ukuthi alandwe. Kodwa mama into ohambelana umakoti ngokuthi akasenanto omnakayo angithi emsebenzini umngane wakho athi uzomnakekela yena. Kodwa wena uyibona kanjani? Kuye yena kuzoba njani? Kuzoba ngathi uselahliwe. Awuyiboni le uzobona ngathi wena usumjikele ngoba usufuna ukuthatha le ntombazane. Awuyiboni wena kanjani? Ngiyakubonisa nje njengengane yami. Ngibona ngiyakubona mama. Izoba yimbi impela kuye kuzoba ngathi wena usumlahlile usugijima nomthimba. Ish engasabambekile mama kona shiftana. Kodwa mntanami mina ngikhona nje bengilongimnaka nomngane wakhe beza mnaka ekhona la ekhaya. At least ekuseni uma uhamba buhamba umbonile noma ubuye ubuye uyambona. Manje makale umbona nini? Kodwa mama Ngaleso sikhathi leso. Umngane wakhe yaze ukuthi wabeka ipoint elivalid vele. Ukuthi kahle kahle kuzoba buhlungu kuzomcindezela ukwazi ukuthi sekunomunye umuntu othatha indima yakhe la ekhaya. While yena egula ngale esendlini. Ngithi umngane wakho wabeka lelo point lelo ukuthi se kona ngempela wabona sekukhona Ngiyayizwa le nto isho. Kodwa futhi yena usuke angamboni angithi ngihlezi asekamereni. Bekucabanga komngani wakhe lokho. Eyi kodwa kodwa yabona mama uyasibonga uyasibonga umbona ukuthi ubuhlungu manje. Eyi manje ngicabanga ukuthi umfazi wami. Eh kodwa mina ngiboni kukuhle ukuthi abe kuzoba ngazuthi uma ngoba sekukhona lo usumlahlile. Ngokucabanga wena uma ngaphila lapho kumngani wakho usazovuma ukubuya kuwo. Ngoba uzotshela ukuthi umlahlile isikhathi agula. Isikhathi angidinga ngaso. Uyayibona? Hayi. Asimlande mfana. Ngiyakuzwa. Asiphuthume nje simlande. Ngempela kuzoba kubi ngempela emehlweni akhe. Asimlande nje. Angaze nje abe right abe la akhona. Ngoba nathi besiloku sizama asabangcono aloku akhona la ekhaya. Nomngane wakhe une-chance yonke futhi yokuthi eze la ambone. Uma bacabangela nini ma? Namhlanje. Ah, vele namhlanje ngiyagcina. Eh, simlande nje namhlanje. Eish. Bese ubakhuluma noMavelase ngaleyo nto. Cha, bengifuna ukukhuluma nawe kuqala kodwa futhi phela uMavelase ngicabanga ukuthi angaba nenkinga, ngibe ngingenankinga vele aloku akhona. Uyazi umthola khona yini? Phela masimlande uqinisile azinangathi uvukela laphayana. Angeke asaphinda afune ukubuya. Kuzoba ngathi ulahliwe. Simlahle ngesikhathi esidinga ngaso. Asimlande nje. Ethi ngenzela ukudla sizohamba. Hayi ngiyabonga mama. Ngene. Mama wahlala lapha. Mama, ukhona Sanibona. Sanibona. Ngiqhuba njani? Makoti. Right mama. Asoze ukukhuluma. Sazama. Soze ukukhuluma. Mama, siyakhuluma mama. Ngiyambona ngiyakhuluma. Soze ukukhuluma la. Njani? Siyaphila. Siyaphila. Usavakashelwa yini? Ayi, siyabonga kakhulu ukuthi usigadele umakoti. Ukhombisile ukuba umngani weqiniso impela ngalokho. Hayi kanti-ke umngani wami lo bengeke ngize ngimlahlele izandla. Cause ngithanda ngimthatha ngabona nje isimo asisihle. Kodwa-ke ngamandla kaNkulunkulu hhayi ululeme umngani wami. Ngiyabona impela umthandazo wakho impela. Uyasebenza. uNkulunkulu akahlulwa yilutho. uNkulunkulu akahlulwa yilutho. Okay-ke manje sisi. Hey, sithi uNkulunkulu akubusise impela ngesenzo sakho. Kodwa manje siyacela ukumthatha abuye ekhaya. Abuye ekhaya? Yebo. Abuye ekhaya mama, abuye ekhaya. Hayi mina uyozakhuluma kodwa-ke mina bengithi kusase-early ukuthi angabuyela ekhaya. Cha phela umfazi wami. Unganisho njalo sisi. Kusase-early ma ukuthi angabuyela ekhaya. Ngoba kusanezinto okumele siyilungise naye. Futhi-ke sisase-fasting siyakhuleka naye. So ngeke aze akwazi ukuthi ahambe. Mara seyakhuluma u-right. Kodwa Right mara ungambona right kodwa mina ngimbona akakagcini ngokwena. Ngizwe-ke sisi ukuthi ngithini-ke. Untombazane usukubo bazi ukuthi ukakhoza. So manje nabo abathanda ukuthi ahlale la bangazi khona. Ma. Ngoba anything ezomvelela ala. Kuzoba Ngibatshelile ekhaya. into e-wrong. Khululeka. Ngibatshelile ekhaya. So manje kumele sikulande wena la ufike ngomthokozi. Manje umthokozi kumele akuthathe ubuye ekhaya. Angikwazi. Hayi futhi angihambi. Ngizohlala. Hayi, angisazi-ke. Sithando sami. Ngiyazi ukuthi kuningi okwenzekile mama. Kodwa uthando lwami alikaze lishintshe. For wena. Ngiyakudinga yazi. Ngiyakudinga kakhulu. Impilo yami ayiphelele ngaphandle kwakho. Cela ubuye ekhaya. Angihambi. Umkwena. Angihambi. Ngiyacela mama. Angihambi. Ungamfosti, ungangafuni. Awukahle, Ungamfosti. Dorothy, awukahle. Ungazodelela amafika la. Dorothy, awukahle. Nkosazana wami. Cela ungiphe isikhathi. Sike sithi kuyokhuluma nje ekhaya. Silungise izinto zethu. Wena ungangeni kakhulu. uDorothy Ngizongena cause kunje Kodwa nje unkosikazi ingenxa wakhe yakhe phela. kodwa ngithi noma ngaba unkosikazi Unkosikazi wakhe. wakhe. Okonakele Ingenxa yakhe wenzeni? Uyazi ukuthi uyenzeni. Cela sihambe sekhaya solungisa. Akafuni ekhaya nje uyazi ukuthi uyenzeni. Awuthule wena. Eish. Uyazi ukuthi uyenzeni. Awuthule. Uyangafuni ukuthi aye ekhaya. Kodwa phela leso sinqumo akumelanga ube usithatha. Uzothatha mara nithi azi ukuthi Eyi, akafuni. lona. Manje mani nimfosta. Sithando sami. Nimfostela ukuthini? Mangafuni ukuhamba. Oh ho. Phakathi Ah kwami. ho. Ngiyacela nje. Hlala phansi. Ene futhi ungangibambi. Hlala phansi ungangibambi. Uzwile uthini? Angikwenze nje lokho emzini wami. Hawu. Awuthule tu. So Ma, akakhoza noma. ungitshele. Uvuma kanjani ukuthi indoda yami ithathe omunye umfazi mina ngikhona? Ngifile yini? Mntanami akushiwo ukuthi ufile. Manje uyivuma Kodwa kanjani manje lento? isimo esenza ukuthi kuze kube njalo. Lalela, lalela sithando sami. Ungangibambi. Angijazi besugula isikhathi eside. Loyo muntu lapha endlini akusumuntu ozokureplace. Umuntu bezonginakekela kulesikhathi wena ugula. Until uze ube right. Uyazi ngithanda wena. Ngithanda wena. Hayi, Ngicabanga Side kodwa nasithanda kodwa nasithanda ukucabanga side lesikhathi lesi. Phelile inyanga eziwu4 ugula. Ucabanga ukuthi ubani unginakekela lapha. Akusiko ukuthi ngikwenzela ngoba ngingasakuthandi. Ngisakuthanda. Manje ngihlezi ngikuthanda. Mina akusoze kushintshe lokho. Usonomuntu. Uyangithanda ngithi mina. Usonomuntu. Mina ngicabanga ukuthi bantu abamasambeni sekhaya Mina soyixazulula ngihambi, kahle mina ekhaya ngihambi, le ndaba. Angihambi. Asambe. Hhayi la mzini nabantu. Ke yena ufakazela nje manje. Asambe. Angihambi. Ungavumeli ongena phakathi kwethu, ungavumeli ongena phakathi kwethu. Ungenaphi? Le nto phakathi kwami nawe. Ungenaphi mngani wami? Angithi uyo lo wafakaza la. Uye futhi kufaka. Nginje, nginje. Thina sami uyazi Because suka of phakathi. yena. Uyazi suka phakathi. Cha, nginje because of Uyazi yena. ukuthi sisuka phi. Ungakhohlwa la sisuka khona. Sinomlando omuhle kabi mina nawe engekho. Bengekho mali. Bengekho siqala le nto. Bengekho siwazibuka mina nawe. Ngavumeli bangena phakathi kwethu. Uyazi wena ukuthi kade ama sacrifices engiwenzile for mina nawe. Before uthatha lo mfazi wesibili. Sithando sami ngichazile. Ucabangile le nto le ontshela yona. Ngichazile le nto le ngathi umfazi wesibili akazili ukuzo replace wena. Uzwenzani? Uzosiza. Ngoba Usizani? Usizani? Ogula ngesifo. Uzosiza ngani? Ungakwazi ukunakekela. Usiza- Bengingicela imali phela ukuthi angiwashele. Ngiyasebenza bengisenza day and night. Ngisebenzela ukuthi ngisize ngithole imali yokuthi ukwazi uku-afford ama-medication akho. Hamba ama-private hospital lapha ngani. Uyazi So, mina sithando sami i-medical iyadura umfazi esikhathini wesibili samanje. uzokusiza. Ukusiza ini? Ngisiza ukungiwashela. Wenze ikhaftini. Yabo nawe mala sebadala nobaba. Badinga Lokho nje phela. Mama. Ezinye izinto adinga usikho ngaphambi kwabantu abadala uma bemdala. Uyakhumbula Ngisikwazi ukunikana ngaleyo information phambi kwami. Uyakhumbula ngalesi sikhathi ngiphuma. Ngihamba nomngani wami. Ngilithule kuphi? Ngiyakhumbula ngikhumbula konke lokho ngoba sengichazile ukuthi Uyakusiza futhi lapho. Wakusiza futhi. Yiyo ngithi ezinye izinto solungisa sesibabili. Adingi thina, Ngicela adingi. nihambe hlibandla. Yo, ngikhathele. Ngifuna ukuyolala. Makoti ehlisa umoya. Ncenga inhliziyo yakho makoti. Uyazi, uyazi suka. Wena umakoti wena kakhoza. Mina ngicela ukubuza-ke. Makuthiwa naku uyabuya umngani wami loya makoti osendlini ngizomenza njani? Indaba kumele ilungiswe leyo mndeni. Hayi kumele ayazi ukuthi umngani wami Ayifuni makasuka la. Angisokhuluma into Makaye ekhaya lapha kuyokenzakala. Indaba kumele ilungiswe umndeni Hey, awume wena. lesekhaya. Mngani decision yakho. Uye lo mfana, uye mfana umqondo obhedayo lo mfana, uye. Amaduka abheke eceleni. Samba samba. Angihambi. Uzongidelela bo. Samba uthule tu. Samba. Hayibo. Hayibo. Asambe solo. Angihambi. Ungahambi. Sokhohlwa la sisuka khona. Obatshela bahambe. Ngikhathele. Ngicela ningihambele emzini wami-ke. Isikhathi sengisishayile sifuna ukuzokhuleka manje isikhathi sethu sokukhuleka. Ngicela ngiphumele ma sibongile Pheka nalo. ngokusivakashela. Apheka nalo. Sibongile. Babukhosi umncane sibongile. Uyazaphapha ntombazane yazi. Ngicela ngiphumele ngoba noma nginivulele umnyango. Kahle kahle wena usowumzali wa wamamkwethu. Hey yaphapha. Ngicela Ngendlela ngiphumele. owenza ngayo kodwa. Ngicela ngiphumele. Ngicela nihambe tu. Asasamba uzohle. Ngicela ngiphumele. Uyazi la sisuka khona, khumbula. la Mamkwena, chomi. Isikhathi sethu sokukhuleka manje bahambe. sisuka. Kodwa makoti ngicela Uzoletha iBhayibheli usale angithi mngani. ngicela usale uyicabangisisa kahle le nto esikhuluma Hayi bo, Uyazi. wahlala phansi Uyazi, manje. Hey hey awume negama logogo Dorothy. Mhlolo. Hayibo. Okay. Awuletha iBhayibheli mngani sizokhuleka. Senizosala kahle. Makoti usale kahle ucabange. Baba yini Okay, bye bye siyabonga. ma. Wena Siyabonga. Umhlolo. Hayibo. Sho. Hayi sham. Wena Mthoko, ngithi bheka mina first wife yakho bese ukhohlwa ngaye. Konke engikushoyo uzwe mina. Umnyama. Amfuni eduze kwakho. Ufuna mina ngedwa. Wena Mthobo, mina nawe siyaphambili. Khohlwa, khohlwa ngaloko mamkwena. Khohlwa. Baba. Ngiyakudla. Kunjani msebenzi? Eish, ngingathi ngathi kunjani lapha mina. Ezinye insuku kulula kwezinye insuku kunzima. Dokotela. Uhambe kahle la? Sowageja lapha. Sokucaca cabanga kahle. Eyi, ngabe ngifike ngagwinyana ngami. Suthi. Hayi positive. Wena besudlile? Sendlini. Positive ngaze phela. Hawu. Hawu, no phela liyashisa phela, ngeke upholisa ngoba ngiyajuluka. Ngine-meeting la online manje. Qedile. Uzokwazi uba busy meeting. Awuthathi noqala. Hayi phuza, right mina. Sengiphuzile. Hayi. Ngiyangibulala ngicela uphu baba la ekhaya. Umazi, azi. Phumile. Hayi yazi lo muntu. Yo baba ahlala endlini. Bona manje ucingo yini kumele mina manje kanti umuntu ufana abhekele umuzi wakhe. Usho ukuthi kumele usheshe uphuze itiye ube busy nge-meeting bese uyosebenza ngaphandle. Hayi kodwa amagwinya ngiyafika phela ngimele umkhala manje. Hawu ayini amagwinya. Phela six-pack yami. Hayi. Yazi liyashisa phela kodwa manje lehleli itiye manje ngo-10. Hawu bowukudla manje. So bengifuna udla. Yazi umfazi wami lo mina bengithanga ngo-8. Ungakade kuphuza itiye lo. Angizwa yabo. Right now ngo-10 azitela ikhophet. Hleqeda lelo tiye ngibeke uhambe usebenza. Hawu. Umfazi wakho, umfazi wakho. Ni, sikhwele. Ah, phuza itiye, phuza itiye uhambe usebenza uqede. Hawu. Liyashisa ndoda. Phuza. Right, noma. Hayi, suphuzile. Siyabonga baba. Ngiphathele ipeni yami lapho. Okay baba. Mngani. Ngizibona so right kanjani kodwa? Hayi ngi-right manje yazi. Usho right Kakhulu mngani. Yo, manje ucabanga nje ukuthi uzabuyela emsebenzini. Yo, ngikhumbule kanjani ukutshela? Usho ukukhumbulile. Hayi ngikhumbulile shem. Uthi right manje lo mbhizi ngimasizana ngenyawo zakho. Hawu angithi mngani. Hayi cha. Hawu mngani. Uma ukungimoka nje noma ukungidelela. Ah, bangikudelela mngani wami. Angithi hawu. I'm sure nabakukhumbulile emsebenzini. Hayi futhi nami ngibakhumbule. Kanti futhi nezi patients zami. Angazi nje ukuthi sisizwa ubani manje. Kusambantu. Ah, mara ke uzabuyela ke. Masozuzwa ukuthi awuso right. Esungabuyela. Yeah. But ngiyacabanga nje ukuthi maybe next of next week ngizobuyela yazi. Singcono manje. Ngiyakubona seyaglowa nyana. Seyaglowa chomi yawo. Yazi ma, mina ngijabula nje ma u-right. Yo, ngazi hayibo. The way bowungakhona. Oh, Hayi sengiya-right mngani wami. Makasibonga impilo shem, makasibonga impilo. And futhi mina ngibonga wena shem. Yani. Ngibonga wena kakhulu. Umkhuleko. Khuleko unamandla yabo. Naloku nigijima ey'nyangeni laba abantu bagijima iy'nyanga iy'nyanga. Hhayi suka mani, hey nyanya inyanga hle. Ngoba zidla ney'mali zabantu nje. Ne. Suka lapho ayibo. Yo hayi shem. Mngani, yazi ngithi ngizokubuza lana. Uyakhumbula le time ngizokubona lapha kakho. Wakhuluma indaba yamamezala, wathi mamezala wenzeni? Nini? Le time ugula. Hayi, nini mngani? Le time ugula mngani ngifika lapho ngikhulekela. Wathi umamezala, umamezala awuzange usaqedela. Hayi, angisakhumbuli lutho yazi mngani. Hayibo. Lutho. Ngiyakutshela yazi hey, ngaze ngamangala ibheka ngalo ngibuza kaningi ukuthi umamezala wenzeni, wenzeni. Wangangiphendula. Yazi bogula. Hayi angazi futhi nje ngizothi umamezala hayi angazi lutho mngani. Ingabi umamezala wakho kukhona into ayiyenzayo. Ngiyamsola umamezala wakho lo. Ingabi uyaganga. Hayi kodwa mngani angicabangi hayi. Umamezala wami Mina into nje- engiyicabangayo mngani wami ayiso ayikaze nje yaphikisana nami. Mamezala lakho. Makuza ngibuza one day. Uzongibuza. Mamezala lakho. Hayi mngani umamezala wami umamezala nje. Hey abantu bayafihla cause awuhlali naye isikhathi esiningi. Awungeni ekamereni lakhe. Awuzazi indlela zakhe. Mara Hayi ke mngani mngani. mhlawumbe uyagagamela nje nawe. Hayi, let's hope so mngani. Let's hope asazi kodwa mara ke ngingabuyi ngizongitshela ukuthi ngangasho. Mameza lakho. Kodwa ke Ngafuthi nje mngani. angimzwisisi shem. Usho Angithi ayi angimzwisisi. Igazi lakhe nelami njani hambelani. Umuntu wami yazi. Wena futhi Hawu umuntu wami nje okusalayo ukuthi uthathe umfazi ozibili osala umuntu wami indoda yami. Hawu ngikhumbule kanje. But into nje ekhona manje angeke ngibuyele laphaya. Ngeke. Hayi shem. Hayibo, yini? Angisho lutho mina. I-decision yakho ithathayo angeke ngizokuthathela inqumo mina ukuthi uyenzeni impilo yakhe. Indoda yakho. Ngizothini mina? Mara ke isinqumo esithathe ke ngizokweseka. Ngiyabonga mngani. Ngizokweseka mnganami. As always. Angithi Ngiyabonga. ke nachomi. Hayibo, Mngani, thina yenza ukudla azasikadli. Thina yenza ukudla ne sizodla. Ngiyakwazi sithanda nokudla kunjalo. Othi ngibe busy lana ke ne. Okay. Okay. Manje yangakhipha isound manje lena. Manje yini lezi? Hayi, imhlolo-ke le. Hey, nkosikazi. Nkosikazi. Ah, Yini manje? Ngasithola ezinye izinto engingaqondi manje la kwenzakalani? Yini leyo ba? Yini ngaphandle kwemithi, imithi eyande imithi la. Yini sekuyathakathwa yini la ekhaya? Awuzovela uzobona naye emkhulu. Mhlawumbe wena uyalazi udaba. Manje lezi zinto Babona ubufunani lapho ngoba Ah manje ngithi ngilungisisa bhova yami la ikhipha isound. Yini wadla imino manje yini Ah, what is this? zami lezi baba. Zani manje? Eh, Eh? Khuluma na ikhanda yini kwenzakalani? ayo baba, Baba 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 yani. izinto lezi. Yini? Yini sozabenzisa imithi? Yini kwenzakalani la? Hayi baba, Khuluma kwenzakalani?